everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mkhululi Super Studios, and today talking about Umkhokha guys. Into ezokwenzeka namhlanje ukuthi uNdlovu uzontshontsha ke untuthuko ingane kakhulekani ngenhloso ukuthi awumbhabhadisa ke le olwandle ukuze ke angene esikhundleni sokuba umkhululi uNdlovu bese ba insila yakhe futhi abe umlomo ke kantuthu ngoba phela untuthu ingane guys ayikho into ayazi. Bazofika olwandle ke bavumelane nebandla ukuthi impela ingane ke ayinasono, asikho ke isidingo sokuthi lokhu ivume izono yabo ayibhabhadiswe ngempela ingane yafaka ingane emanzini yabhabhadiswa kuziliwe njalo kaMthembu kuzilela ubaba wayo lengane ayoyifaka olwandle. Mayibuya lapho guys uNdlovu nomkhosi noma mzobe kuzothi abamudle ehlaza bambuza ukuthi wenzani into ayenzayo, bathi bazama ukumkhuza axolise as if ikhona into ke ayizwayo. Amehlo kaNdlovu abheke isikhundla nemali. He will introduce untuthu ebandleni ke namhlanje introduce ukuthi nangu umkhululi wabo ke bese bakena yibamba ke njengoba ke eplanile ke guys. Hayi bakithi cha kunzima. Isiyolanyulwa yena kumvilase akekho umuntu ozoyilamula ngoba uNdlovu guys wahlula ke usiphamandla, uhlula ke ukhulekani, uhlula unomkhosi, uhlula omamzobe, uhlula abafazi bakhe. Yabo nje lento afuna ukuyenza ufuna ukuyenza ngempela futhi ayikho umuntu ozomvimba, uyena ozoba umkhululi kuleli yabandla. But ke guys sonke sesilinde ke umvelase. Ngiyabona lapha ku social media abantu bayabuza ukuthi hayibo umvelase wadila nabo bonke abantu wayiuNdlovu kanti yini kulindwe u12 unyuye yini ukuthi ke umvelase adile noNdlovu. But ke guys we are hoping ukuthi this time hayi sekuyisikhathi sokuthi sibone uNdlovu ehlupheka ngoba wow hayi uhluphile shema don't want to lie. Let's bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.